to be forgot, want to be found, want to be light. Show them Kulun. Show them Jesus. God, Jesus. Awuswaleni madoda, zisho kamnandi ke izayoni zithi siyanibonga abazalwane, siyanibonga baba nomama kwi-Andile Online TV. Namhlanje sinethula nje inhlelo zamazayoni, ingakho sifake amavidiyo angamakliphu ekuyeza okuningi kusayizingeniso nje ke lesi. Okwakho nje ke hlala nathi ke mfowethu, subscribe bese uvula lapha ama notifications wakho bese uya lapha na ku TikTok sikhona, so bese sisho kanje. Sanibonga